Sanibonani uDr. Thabile weRablo Clinic, iklinikhi yamadoda etholakala eThekwini. Ngibhala upage 9 welanga langesonto lasidingida khona inkinga amadoda abhekene nazo. Siqinise kakhulu ngezwe kamereni. Ngiphinde ngibe noDr. Love insizwa yakamshengu okhosini FM njalo ngolesibili kusuka ngo1 kuya ku2 ezintatha kusa. Thank you very much for all the likes. Siye ku 1000. Ngiyanithemba ukuthi by the end of this week sizobe seningifakile. We're heading towards 1,000 followers. The excitement, angikholwa ukuthi kusondele 1,000. Ngiyabonga kakhulu for the support. Please just like this video, subscribe, mungasubscribe, and press the notification button khona uzokwazi sonke isikhathi when we post new videos, because siposta at any time like haya kuhlelekiwe. Ngiyapostwa nje nevinini lapho kutholakala isikhathi sokuyenza iposte ngaleso sikhathi. Namhlanje ke asike sikhulume nge-erectile dysfunction. Erectile dysfunction lapha iminyaka ihamba. Siyazi ukuthi abaningi bakholelwa ukuthi iminyaka imihamba uzoba nenkinga sekamereni, ayikho into ethena kusiyo into ongayivikela, ayikho into ongathile ongakwenza ngakho. Ngabe lokho kuyiqiniso yini noma kuyindlela enhle yokuthi sibuke ngayo impilo yini lapha abantu bekhulu. Siyazi ukuthi iminyaka mayihamba kuneyinkinga ezithile ezenzekalayo emzimbeni. Akusho ukuthi asikwazi ukuyivikela, akusho ukuthi asikwazi ukuyinciphisa, akusho ukuthi asikwazi ukuyibamba kodwa siyazi ukuthi kuba neyinkinga ezithile ezenzekalayo. Kubantu besilisa ke enye inkinga evame kakhulu kuba neyinkinga zasekamereni, erectile dysfunction. Yini erectile dysfunction? Unganyukela ukuhluleka ukuqala ukunyuka erection noma ukuthi inyuke isheshe ikhathale ungakafiki kuvuthwandaba. Siphinde futhi mawune erectile dysfunction ngenze ukuthi iqala ukunyuka noma iqala inyuke kahle kodwa ukuthi lapho ungakafiki kuvuthwandaba iqala ukuthamba. Umuntu nokunye kwalokho kokubili unayi erectile dysfunction. Yebo isifo esivame ngalolu hlobo. Siyazi ukuthi kubantu besilisa kusukela eminyakeni ewu40 kuya 70, 50% abantu besilisa babhekene naleyo nkinga. Cabanga 50 mana abangani nibabili chaza ukuthi oyedwa wenu noma ninaleminyaka 40 to 70 una inkinga yasekamereni. Kodwa ngokutapisayo sisaphila kusona lesikhathi la uthi umuntu uma inenkinga yasekamereni ebukwe ngendlela ethile noma naye ezizophoxekile ngendlela ethile kungabe into akwazi ukuyixoxa nokuthola usizo ngayo. Kuzokwenzeka 50% abantu besilisa bazoba neyinkinga bengakafiki ku70, okwenza ukubona ukuthi amathuba akho nawo ukuba nenkinga yasekamereni aphakeme kangakanani. Lapho bamdala unawo amathuba okuba nenkinga yasekamereni. Yini ongayenza ke ukuyivikela ukuthi ungafiki lapho noma usheshe ubambe kusaqala ukufika ukuze ukwazi ukuthi ulungise le nkinga? Okokuqala siyazi ukuthi ukuzivocavoca, ukudla okunomsoco nokuvikela izifo ezivikelekayo njengani ukuvikela ekutholeni no-high blood pressure, ukuvikela zonke lezi zifo ngokudla nokuyivocavoca kahle nokuhamba ama-annual medical check-up. Nakusiza lokho ukuthi zingasheshe ziqale noma lapho ziqala usheshe uyibambe. Kungani kubalulekile silokhu sithi kufanele sheshe ibanjwe le nkinga zasekamereni ngokusobala kubalulekile ukuthi isheshe ibanjwe ngoba siyazi ukuthi into mayisalimele kancane kulula ukuyilungisa kunokuthi silinde hambe izifike le phezulu, because siyazi ukuthi kubanzinyana. Sisho ukuthi akukho kwenzakalayo kodwa siyazi ukuthi kuba lulani ukuyilungisa lapho usufike lapho. Kuyini okunye okubalulekile? Siyazi ukuthi izifo ezithile zikhona ziyahambelana nenkinga yasekamereni, ushukela, cholesterol, blood pressure ephakeme nezinye izifo njenge-depression nezinye eziningi ziyahambelana nenkinga zasekamereni. Lokho kusho ukuthi ngabe kusho ukuthi lapho sekuthiwa unoshukela kuchaza ukuthi indaba yakho iphelile nje, angeke usakwazi ukuba nocansi ojabulisayo? Akusilo iqiniso neze. Kuba noshukela, kuba no-BP, kuba ne-cholesterol ephakeme nokuzo zonke le nkinga kade sikhuluma nazo azisho ukuthi kufanele ube nenkinga yasekamereni. Uchaza ukuthi lapho uthola ukuthi unalezi zifo sebenza kanzima uzama ukuyicontrola ngoba ubukhona balezo zifo kuphela. Akusho ukuthi kufanele ube nenkinga yasekamereni phela, kodwa ubukhona balezo zifo uphinde ungayicontroli kahle isikhathi esiningi okuwisakela ku-erectile dysfunction. So uma usuyibona ukuthi uqalwa lezi zifo ezinjalo, qikelele kuyicontroleni. Isikhathi esiningi mangibona abantu uqeda ukudiagnose ngoshukela ngiyoqikelela because isikhathi esiningi umuntu makwamtshela ukuthi unoshukela into yokuqala ayicabangayo ukuthi kuphelile ekamereni. Akuphelanga. Qikelela ukushukela yakho controleke kahle, akuphelile ekamereni.
yebo lezo zifo ke ziyenza ukuthi zingenza lapho ungayicontrol kahle ukuthi ube nenkinga yasekamereni. Kanti yini ebalekile ukuthi iqikelele ukuhamba ama-annual medical check-ups phela. Isikhathi esiningi sike sibona abantu abanoshukela bayibona sebenenkinga yasekamereni, ngoba ukuthi uthole namhlanje ukuthi unoshukela kusho ukuthi ube nawo namhlanje, cha mhlawumbe usube nesikhathi sezowafika isikhathi la umzimba usubonisa phela kakhulu ukuthi ushukela ukhona. Kanti into ngabe uyenzile ukuba uhamba ama-annual medical check-ups akho njalo kakodwa ngonyaka, uyoyibonela nje udokotela, uyoyibona usister noma iyiphi arrangement okhona evumelana nempilo yakho, uyokwenza lokho kungakusiza ukubamba izifo zisaqala, ukwenza ukuthi ungaze ufike kuma-complications alezo zifo. Lokho kungakusiza kakhulu ukuthi uvikele inkinga yasekamereni. Lapho sithi usumdala noma unesifo esithile usuqalwa inkinga yasekamereni, ngalokho engikushoyo angisho ukuthi abantu abasha banazo inkinga yasekamereni. Bayakwazi ukuba ne-erectile dysfunction, ukuthi nje kule video sigxile kwabakhulile, hhayi ukuthi ababi nazo nabo bayakwazi ngokunjalo. Lapho usuyibona-ke ukuthi usuqalwa i-erectile dysfunction yini ongayenza. Okokuqala, ungayichitheli isikhathi ngokulokhu uzama ukuthatha ama-treatment ngaphambi kokuthi uthole usizo. Vakashela umtholampilo, vakashela udokotela, vakashela noma yikuphi la endaweni abenze inkinga zasekamereni khona. Ngeza nase-Blue Clinic eseThekwini ukuthi silapho uma sithi sivakashele noma vakashele ezinye indawo ongakwazi ukuthola kuyona usizo, sisuke sithi sifuna ukuyobheka-ke ngalesikhathi ukuthi yini inkinga, ngoba phela ukuthi une-erectile dysfunction akusho ukuthi wonke umuntu one-erectile dysfunction unenkinga eyodwa. Ziningi izinto zonke zihamba ziyisane kwi-erectile dysfunction. Lapho uma sekubhekiwe, kubhekwe izifo ey'thile, kubhekwe no-testosterone egazini banjani, kucabangelwe ne-stress sakho ukuthi singakanani, nazo zonke ezinye iy'nkinga ingabe izona ezikwenza ukuthi une-erectile dysfunction. Mase kuyabonakala ukuthi eyakhe i-erectile dysfunction yenziwa yini. Yazi ukuthi abanye abantu iphesenti ecacile futhi eBlue Clinic ebonwa yimina, isikhathi uthola ukuthi umuntu une-erectile dysfunction, kodwa lapho nihlola nithola ukuthi ucholesterol wakho uphakeme noma okuthile akuhambi kahle, manje nakulungisa lokho. Ningaze nifike nasekutheni nize niqala ama-treatment athile ngokulungisa leyo nkinga, abe ne-improvement eyanele ukuthi ajabule, akwazi ukuthi ajabulele ucansi. Lokho kuqonda ukuthini? Kuqonda ukuthi kubalulekile ukwazi ukuthi yini inkinga, ungagijimeli kumane uqala i-treatment, uqalise amaphilisi, uqalise noma yini. Ngoba ngesinye isikhathi abesilisa abanye bayazi ukuthi ngesinye isikhathi ukuqala amaphilisi abasebenzela bonke abangani bakho, kodwa mase kufika kuwena engenzi lutho. Lokho kuqonda ukuthini? Qonda ukuthi umsuka wenkinga yenu awufani, akusho ukuthi yakhe inkinga inkulu kakhulu. Qonda ukuthi nje umsuka yey'nkinga zenu ayifani. Yini ongayenza-ke lapho uyibona uney'nkinga zasekamereni? Sukuma ngokushesha uthole usizo. Uma-ke wenza njalo ungazisave ekuqaleni ekuthenini ngokuyidelay ungalitholi usizo, uloku uthatha izinto ey'thile uzama ukuhlehlisa isikhathi sokuthola usizo. Le nkinga kanti kuyiyona eyenza i-erectile dysfunction iya ngokwanda ayipheli. Kuyothi uma sekushaya isikhathi leso decide ngaso ukusukuma uthole usizo, mhlawumbe usuvumela ukuthi kuhambe isikhathi eside kakhulu ungenzi lutho, lokhu sekuzokwenza inkinga ey'thile. Kanti okunye okubaluleke kunakho konke, ekamereni awukwazi ukulala nomuntu ongakwazi ukukhuluma nocansi ngaye. Yikho kwenza ukuthi ama-couples akwazi ukuxoxa ngocansi, into esahamba kahle, enza kube lula lapho sekuney'nkinga ukuthi bekwazi ukuthi bekhulumisane futhi bekwazi ukuthi bebambisane. Ngoba phela mase kuze ey'nkingeni zasekamereni akusiyona inkinga kamyeni wakho, akusiyona inkinga yapartner wakho, inkinga yenu phela nobabili. Ngoba phela mase nihlangene niyakwazi ukuthi nihendlishe kahle, ngoba ngokudabukisayo abesilisa abaningi lapho beqala inkinga zasekamereni bacabanga ukuthi abesifazane bayibona le nkinga enkulu kunendlela esikhathi esiningi abesifazane abayibona iyona. Ngalokhu ngiqonda ukuthini? Ngiqonda ukuthi asilindi kuze kube nenkinga yasekamereni ukuze sikwazi ukuxoxa indaba yasekamereni, siqala ukukhuluma ngocansi lapho lisahamba kahle. So kwenza enye ivideo-ke la sokhuluma khona ngey'ndlela ey'sebenzayo ey'sebenzela abanye abantu. Lokhu ngiyobe ngikusho completely from what I've experienced ngokusebenza the Blue Clinic noma ukusebenza ngamadoda o ngama-couples nendaba yasekamereni ezisebenzela abantu engisebenzisane nabo ukuthi baxoxa kanjani ucansi, baqala nini lapho bangayijwayezanga ukukhuluma, baqala nini, bakhuluma ngani. Lokho kwenza umehluko omkhulu kakhulu lapho kufika inkinga yasekamereni, ngoba ngokusho ukuthi 50% wabantu abesilisa between the age of 40 to 70
bazoba ne-erectile dysfunction, lokho kubona ukuthi amathuba akho noma enu njengekhaphu ukuthi nibhekane nenkinga zasekamareni at some point akhona futhi awekho mancane makhulu. Ngiyabonga ukulalela kuze kufike lana. Please like the video. Thank you. And follow. Like the video, follow. Thank you.